Siyabhala lokhu kokusweka, singakujaji kokusweka, ngoba singakujaji kokusweka. Asithule manje. Asithule manje. Asithule. Uyawazi ushuni wami, ngithi uthi ay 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 we. Hawu. We ma, saze saqula kahle ezweni lethu kama. Ngizompheka namhlanje. Ithwasa lami leli kukhothini. Ngiyathwasisa. Nisajabule, nisajabule, uthi wobuya swidi lami lomkhuhlane. Hala Christ we ma. We wabuya swidi lami lomkhuhlu, hayi ma, I love this. Wabuya swidi lami ezweni, we ma, I love this. Ezweni, ezweni, we ma, ezweni, ezweni, we ma, saze samahluka ezweni. Ay ay ay, we we we. Kwaze kwamnandi ezweni njengobani ohleli neziqophamlando zegcokama, ngizozifundisa ingezo njengobani akwandele bani ezweni, akwandele bani. Ziyojika izinto, welukhalelani, welukhalelani. Bafowethu, umnandi usabona ukuthi ungisala kahle njengamanje. Asibonge uNkulunkulu ukuthi siyaphila, sibonge uNkulunkulu ukuthi sisayikwazi ukuthola insipho yokugeza ne-roll on. Izandla zethu masiyishaya sithi phezulu, akekho umuntu othintelayo. Sishaye nje izandla sonke, sisukume sonke. Ziyajika izinto manje, niyezwa amagcokama sebaba nawo amagcokama ey'nsuku zokugcina. Ah madoda, izinto ezigqoka kahle ezweni njengoba Ajiyeke izinto, phezulu izandla. Ay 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 we. Ezweni wema, ezweni, ayayay. So bafowethu, asimbonge kakhulu Dr. Khehlelezi ngokunilethela intuthuko, ngoba njengoba senifikile nje, akumvula akuzibusisa umsebenzi.